Yokwazi wangcola ke la mawuse ngibe khona. Hayi khulileka mfana wami ngizoyilungisa kahle le ndawo. Uzoyibona wena izobe inhle kabi nje kungekudala. He. Ngale mali le othenge ngayo zonke lezi zinto. Bengeke kwenzeke mhlawumbe ukuthi ule mali le urente ngayinye indawo. Musuba nomlomo omkhulu wena. Mayi. Hayi, ngibona ngiyibuzela nje. Kodwa mawuthola isikhathi uma uyicabange. Yebo, nangu Mr. Cabanga. Awuye esikolweni? Cha, ngibhale mina hayi manje. Oh. Kodwa nayo le ndawo yami incane Nkosi yami. Angithi ayibona ngemali engikhuluma ngayo. Manje mangithola enye indawo uzofuna ukuthi ngirente kanti la ngiyalala ngapha ngiyadayisa ngapha. Yeah, man, ngicela ukuthi uthole enye indawo enye. Sangweni. Awusho ukuthi ubhala ama exam? Awuhamba udadisha. Usudadishile? Cha. Hamba udadisha. Hamba udadisha. Ma ngiyakusiza. Hamba udadisha bo. Hayi, msana. So, ladies and gentlemen, this is the new line of production that I'm hoping Isibal Khulu will be producing. But yeah, that is amazing, right? That is so amazing. But I must say, Woodsy, the lines and contours of those designs are just something else. Engakusho nje mfoka baba, kuyangijabulisa ukuzwa ukuthi nawe usuyakholelwa kumina. So, but who was the designer? Ngizwanga. No, phela sengiqonda ukuthi ngabe mhlambe umuntu ngaphakathi lenkampani odesignele noma No, actually guys, lama designs lawa ngiwathole kwenye designer freelancer. So for now, he's just a freelancer. Akasebenzi la ekhaya. Oh. Okay. Ma. Yeah, just the aesthetics of those propositions nje. What? Wow, mina ngokwami ngifunda uqhamanga azikaze sayibona into kanje la ekhaya. Yeah. So, ngabe lokho kusho ukuthi siyavumelana ukuthi singaqala a new line of production yalama designs amasha. Well, angiboni ukuthi yini esivimbayo. Thank you so much.